lungaphezulu kocingo. Izinto ezikhona ocingweni sekuyizinto ezilula ethatheka kalula. So benginesicelo sokuthi unginikeze imvumo yokubonana. Uma ngabe sibonana ke mina ngifuna ukuba nama terms. Ngizobe ngingedwa. Ube aware kulokho ukuthi ngizobe ngingedwa. Yeah. Ngizobe ngingedwa. Ngobe ngahambi ngedwa. Sobe sibaningi. Yebo ngilalele mama. Kodwa sorry ma. Ngicela ukukudlulisa ma ukuthi ngicabanga ukuthi mhlawumbe ukhuluma nomuntu okumbona. Noma kuzoya. Kuyoba buhlungu lokho, kuyoba buhlungu ngempela lokho uma ngabe ngikubona ukuthi ngikhuluma nomuntu engimaziyo. Ngicabanga ukuthi ukhuluma nomuntu omaziyo okumbone. Futhi ngempela njengoba usho okholwayo. Kodwa ngiyafisa ukuveza ukuthi ke ngikholwa ngenjalo osukuzwile ushiwo ngiyafisa ukuthi nje ungiphi ithuba lesixoxe ngakho osukuzwile uzobona mawusumbona ukuthi ngempela angizona isilwane futhi lokho kushiwoyo ngami akuyona into ofana ngabe iseduze kwami. Lokho engicela ngibona ngathi ngizobe ngakuhloniphi ngokwanele ma lolu daba ngizothi asikhulume ngocingo. Kodwa kusho nje ngiyakuhlonipha kakhulu okukhulumayo usemqoka kakhulu akufanele ngithathe kancane ukushola njengomuntu oyisakhamuza njengomuntu omholo emphakathini. Ingakho nginesicelo lento mayingase nampela igcine isingena kuma-social network kuzobe kuphelile ngami. Kuzobe kufanele ngcono vele ngithathe intambo okungcono ngobe kube sekuphelile nje ngami. Ngiyakucela ukuthi konke ukuzwile ukhumbule ma ukuthi izimo ziyafika nokuthi icala limbula ingubo eningekho. So ilokho engifisa ukudlulisela kuwe. Ngiyaxolisa kakhulu mama ukuthi usihlukumezeke ngento esimple igama lami le ndlela esihlukumezeke ngayo. Ngiyaxolisa kakhulu. Kungaphela nje konke. Yazi okubuhlungu webaba. Mhlawumbe uyamazi uMessi Simthiyane. Yeah. Mhlawumbe uyamazi umlungisi. Yeah. Labo bantu ngisondelane nabo kakhulu. Ay. Kakhulu. Uyabona ngoba sengicinga inamba yakho ngaze ngayithola. Bese futhi ngithi abantu besibili engizoqala kubo ngidlulisa udaba lwabo. Awu mama ngiyacela please. Owesithathu angazi noma uyamazi yini ubaba uZungu principal. Waba ikhansela le-IFP. Umkhulu wayo futhi lengane. Ngiyabazi bonke. Umkhulu wakhe ke loyo. Ubonga wesithathu wena futhi naye engizodlulisa kuye futhi lolu daba. Labantu babalayo nje ngibazi bonke futhi ngiyabashonipha bonke. Kunjalo lo gcina ngaye ke ngiyamesaba ke kakhulu futhi ngenxa ukuthi ungumholi wami ungibheka. Kunjalo. Ngophela umsebenzi udaba mara ngafika njengoba uzwile ngizophela umsebenzi ngizaxoshwa nasephenjeni. Kuzophela nje ngami impilo yami yobe seyigcinile. Yobe seyiphelile impilo yami. Angazi ngachazela ngithini mhlawumbe ube ngumuntu omama noma owesifazane abone ngendlela eseduze. Ngabe ngiyakhala ukuze ukwazi ukubona ukuthi isimo ngekusona njengamanje. Kwamini ngoba awazi ukuthi osukwini lami lwanamhlanje ungone kangakanani. Ngiyazi. Awazi kwasime ngikuso njengamanje ukuthi ungenze kanjani. Awazi njengamanje uma wami uyagula uvuka uhlukela ngenxa yalesi simo. Sifike kabi ingane ikhala kabi uma wami kuyimanje uyagula.
Wena ungcono mhlambe ngabe ufikelwa zinyembezi. Ukuba wami uma umelwe inhliziyo ngoba unoshukela wakho omhluphayo, ukuba uvele wathula wena bozothini? Mama ngami ngikhumbula ukuthi ngoba amagama owakhulumayo kakhulu. Kakhulu. Iqembu nje lamele vele liqede ngami. Okubuhlungu kwalona lelo qembu kuyiqembu lethu lala ekhaya esikhule ngalo. Uyabona nje yabona baba mina indaba yakho ngiyayihambisa. Ngeke. Awu mama ngiyacela Ngilimazile kakhulu. Namanje ungilimazile. Yabona nje ngoba ngisho ngithi kwamama uyagula njengamanje. Ungithatha isikhathi sokuthi ngisuke phambi kwakhe kuze ngikwazi ukufona ngoba uba ngifone phambi kwakhe shothi ubeke oba worse mangabe kuza ukhuluma kanje. Ngiyezwa. Ngizobuye ngikuthinte. Ngiyezwa ngoba nje ngiyaxolisa mama. Konke okuzwile ngiyacela ukuthi sihlale phansi.